umuntu wesifazane uma uzwa noma ngabe ubungahlelile uma uzwa nje ukuthi sihlele sibelethweni yenza sure wena umuntu wesifazane osenethuba yenza sure ukuthi uyisala efanele khona uyisala engeyakhona uyisala isibongo sayo kuyiso ngempela bafowethu kubhlungu akubekezeleki khona la ubona khona ukuthi intaba yenyukela ayikhuphukeki kwesesikhathi ubone ukuthi ngingakuphuka lapha kodwa amandla ngeke kuze kwenzeke ubhlungu bafowethu ubhlungu ngasekhaya ngiyasho nje emoyeni wami ngihlukumezekile kakhulu akubekezeleki futhi sekufikela khona ukuphila kahle ngasaphileki omunye umuntu uzomangala nje ukuthi ulindo ngoba simase njena nje ulindo simase njena nje ulindo simase nje ngicabanga ukuthi akekho noyedwa umuntu ongaziyo akekho noyedwa umuntu ongamathi ngiyamazi ulindo ngoba nonke niyakumangala abanye bazothi ngwakwa Mkhize abanye bazothi ngwakamgobhozi abanye bazothi ngwakwa Dlamini abanye bazothi ngwakwaNcobo abanye bazothi ngwakabiyela abanye bazothi ngwakamthetho kubhlungu bafowethu akubekezeleki uyabona uma uphila impilo ufikela khona ufise nje ucabanga ukuthi okuba mhlambe waflasheka noma kwasekuqale nje makubonakala ukuthi wena uyeza mhlawumbe ukhishwe kube ukuthi akazi usu exist emhlabeni njengomuntu mhlawumbe kwakuba ngcono ngoba ezinye izinto ngabe asisificanga because umzali wesifazane angazi kwenzeka kanjani ukuthi akwazi ukuletha ingane emhlabeni ebese aphinda ahluleke yiyo noma engahlulekanga nje yiyo angayinaki noma ayilethe nje emhlabeni ngokuthi yaba khona ebese yahluleka ukuthi ame nayo kubhlungu bafowethu akubekezeleke mina ngazalelwe eShowe uma ngizalelwe eShowe emzini wakwaMkhize uma ngizalelwe kulomuzi wakwaMkhize ngizalwa intombazane yaseThekwini kwaMgobhozi Sibongo uNomusa uLeti ushadile manje ushadele kwaHlongwa hlala kwaNdengezi umuzi wakhe kwaNdengezi kubhlungu bafowethu mayengizala ingoba ungizala nje wayihlala endaweni yaseNcekwane onqamzane la kwakhe khona siswakho umdala eshadele khona uma efunda ke ufunda zawufunda amabanga aphezulu noma eHigh School yakhe yofunda eBhekeshowe High School othe mayifunda wayesehlangana nalomkhize mayihlangana nalomkhize bahlangana nalomkhize aphinda ahambe abuyile kube eThekwini kwaMgobhozi okuthe lapho ke uma ibuya njalo mayibuya kulomkhize ubuya uyithwele ngamtsheli lomkhize afika azale ashiye kwaMkhize azala ashiye kwaMkhize ngithi ingane zize ziba u3 ingoba ngihlukumezekile bafethu angaze nangelilodwa ilanga ngikhulume into ethinta impilo yami but this time around ngiyahluleka nje ukuphefumula so
sikhuleke kulomkhisi bafethu mina nje mangikhuluma ngami wathi mayengiqeda ukungizala nginesonto elilodwa kwangishiya khona ngaqhubeka ngahlala khona ngakhula ngikhuliswa ugogo uMamdletshe wase Dlangezwa owaza wazogana kwaMkhize wangikhulisa kanye no auntie uChichi okwakhula nje sengazi ukuthi uanti wami ihamba iminyaka kakhulu umuntu kuze kwaba nje late ngikhumbula ukuthi mhlambe kwacertificate ngasithola ngino 8 years ngoba phela intombazane yangishiya yangabuya manje lokho kengihleli naye uyabona ngiyakhumbula ukuthi ngangihlangabeza ngontanga yami nje ngishaba ngaphansi kwami ngangibahlangabeza ngisho sebebuya esikoleni mina ngangingafundi ngina identity document like certificate sokufunda sokuyo register esikoleni kodwa ngihlala ekhaya nje ngihlala nalogogo hamba iminyaka phoqa ukuthi kufanele ngesikoleni ke manje ngicela ngino 8 years lokho kabona ukuthi ngoba manje shuthi intombazana ayimisele ngalengane angihambe ngiyoyenzela ID ngase ngibhekile nje ngiyakhumbula nami sigibela sambe siyokwenza ID eshowe sifike siyenza ID siyenza ngalogogo lo vele ngoba ubiza umkhisi iphume isitifiketi sami somkhisi thema siphume isitifiketi sami somkhisi vele sekuyaphoqa ukuthi yonke into yami manje ngoba iqala ngalesitifiketi sakamkhisi ngifundeke primary lo mama ejwayele ukufika lo sisi azolanda lo mdala ngoba kunomfana omdala kube yimina bese uba intombazana uzolanda lo mdala noma uzolanda lo mncane mina nje ngihleli nje eshow ngihlala akekho futhi wayefuna ungivakashisa nje ngangigana nje yakhona khuleke lapha ke kaMkhize ke kuze kube 2005 la kwasweleka khona ugogo lo wayengikhulisa so uma esweleka ke ngo2005 kwakumhla ka9 May 2005 kwakumsombuluko nje ngekhathi about 12 asweleke lo gogo kube buhlungu enhlizweni yami because kwakuyena umuntu engihlala naye because uMkhize lo sasilethwe kuye naye wayengahlala ekhaya ngaleso sikhathi wayesahlala eThekwini enzela umsebenzi asweleke ugogo uMamdletshe qhubeka ehlale kaMkhize umndeni waMkhize usithanda ngenalutho kunye kodwa kwahamba kuba khona la nalo baba lo eshadelwa khona athe mayishadelwa khona omunye umantombazane kwaqala kwangaba mnandi kwaqala kwavela ukuthi asibona bakamkhize noma asibelongi la into eyasekayo hayi ukuthi into eyifihle babe yasibona kuphela babe fihlele thina qhubeke ke impilo ke ibezima kuloqala angwazi umndeni wamqophoza angazi umuntu nje ngikwamkhize kuthi ngomunye unyaka anti ichichi lo sikhulisa kanye nogogo angivakashise eThekwini qashile khona ngoba wayizolanda ingane yakhe naye ibona ukuthi uLindo usele yedwa lo wakuba umdala umfana akekho naye sekha kuma wakhe lapho zalo mama yedwa nentombazana ayikho uLindo usele yedwa nami ngoba ngizolanda nanguphila ngicela ngithathe la ngoba usele yedwa ekhaya nihambe ke naye kwaku2010 June ngiyovakasha emlazi kwaKay okuyilapho engangiqala nami ukufika khona endaweni zaseThekwini ngangikhona amfonela uanti lo mfonele uthi hayi ngifikile nengane la eThekwini nkosami ngithanga ngithathe from ngaleso sikhathi wayesebenza emsebenzini kaLafarge lo sisongizalayo kwayesebenza khona lapho late lo usebenza kaLafarge manager khona eneyimoto ngoba mayizolanda uNomuntu aka wayefika nje ngemoto fika abathathe ayishintsha kodwa wahluleka kimi ukuze emlase